awukwazi ungayilusa nje ungazi ngoba mangibuza ukuthi unenkinga ini ngoba ngibona unenkinga uthina unenkinga always uthina unenkinga ngizosatha ispace sokulungisa inkinga mina ungayivezi inkinga wena because ngiyakubuza ukuthi unenkinga yini uyangibuza ngoba usula usuyakwazi ukungibuza mawusendlini awukhulumi uma ngisondela kuwena kubuza ukuthi unenkinga kanti ngisuke ngenzani ukuthi nayi ngiright uyishini leli ubhekele udumela iBhayibheli lakho uyihlalele kwi-couch futhi hayi sesithi ngume sekamelweni kungcono ukuthi vele ngihambe ngesontweni ngikwazi ukuthi ngikwazi ukuthandaza kunokuthi vele ngikulalela wena mengithi ngiyakhuluma nawe ngibika inkinga manje sinenkinga la siyachithikelwa ingane angizake ukuthi inkinga enganazi ngilungisa wayilungisa phi mhla nginikeza imali uthi ngizolungisa inkinga yengane ngokosiko onkolo yakho okuyona imali ubona kuyinto elungisa izinto wena awungasho ukuthi nenza amalati wena awungasho njalo wena fanele ube khona njengoba wengane eladini fanele ube khona ngicela mina ngikushadile ungakukhohlwa lokho uyazi igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Once wabona mina ongavela nje la ngibuka khona, it could be a phone, a laptop noma isiphi screen okwazi ukubuka kuyona i next big thing encane. Bathi usoka le intombi zawo wonke umuntu ofika kusho ngoba nje mase bexabana bavele bathi isoka lakho leli besho mina cabanga. Ayikulungile uma unenkinga esithi umjolo kula kholo ongakwenza thumela i-email address njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ungakhohlwa ukusubscribe awulike uphinde futhi ushare yona i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show iyodwa ke target esinayo ukuthi mabe kuphela unyaka ka-2025 meyabe nje zithi 1 January 2026 sibe siwurichile 1 million subscribers and mina ngithembe wena wi-striker mina ngu-goalkeeper ngiloke ngivimba okuza ngakumina buka nje manje sibheke ku 200k subscribers and ngiyazi ukuthi ngokuthemba wena sobambisana kube mnandi sikhule sibe ndawonye talking about ukukhula nangu thanks lapha ngaloko okuncane nje onakho ungabe u9.99 ngabe u12 ngabe u14 noma u21 wena ozazi ukuthi amandla angingaveza wami wena ozazi ukuthi amandla akho angakanani so amandla akho iwona ozokwazi ukuthi wasebenzise uku-edela thina ukuthi sikwazi ukuthola ama-resources okukhuphula i-channel yethu ikhule ihambe phambili ngaphezu kwakho konke lokho nangu-join futhi la ungakwazi ukuthi ujoyine as a member of this channel uma wenze njalo iy'nhlelo zethu zithola kuqala abanye abantu bengakazitholi mesinama-competition wena kakhulu owinayo ngoba usuke u-exclusive usuke u-special so joyina njengamanje khona uzojoyina ibandla wazi kabanzi ukuthi kwenzakalani kuhlelo silungisa umjolo asihambe-ke njengamanje siyobabona ukuthi iy'ndaba zabo zihamba kanjani nanokuthi nje zisini then mase siyabathatha sibabeka la awungiphelezele siyobabona sanibonani cela ukubingelela igama uGift wakaculu ngibhale lapho ohlelweni ngenhloso sokufisa ukusizakala ngenkinga yami nomuntu wesifazane engizwana naye siphinde sikubingelele mbukelo wohlelo silungisa umjolo yazi once ngahlala nje ngazama ukwenza ismile sangenzeka suke sesizokhuluma iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene ezithinta imijolo eNingizimu Afrika but before we get there asiqale ngokudlulisa nazi iy'ndaba ezinhle ezivela kubaxhasi bohlelo i-EasyBet sebenzisa-ke leyo code ebizwa ngokuthi umjolo that is UMJOLO sesiyayicula manje leyo nto UMJOLO uma ukuthi awuyiculi ngiyakucela abantu ungijoyine ukuthi siyicule wenze njani hamba efonini yakho ku-Play Store noma uma usebenzisa i-iOS ikhona futhi nakhona uyayi-download i-app uregister mase uyabhetha-ke uma ngabe uregister usebenzisa nansi ikhodi yakhona ebizwa ngokuthi umjolo that is UMJOLO lokho-ke kuzokulekelela ukuthi uthole 15% weekly cashback bonus phinde futhi uthole 50 rand sign-up bonus noma 150 first match deposit uyazi kudaba ngiyakwazi mina ngiyakuthemba ukuthi azombukeli walolu hlelo wenza into right if ever uyasibuka njengamanje usubscribe-ile ngiyakucela bani uma ungazenzeli wena at least enzela uNkulunkulu kaMatifane subscribe njengamanje ukwenza lokho kwenza ama-numbers wethu akhule ngiyabona njengamanje nawe uyabona futhi ukuthi we-about to reach 200k subscribers and mina ngikuthembile ukuthi njengoba sine-goal yokuthi makuphela unyaka sibe siwurichile 1 million subscribers sizoyenza lokho celeni wami khona udadewethu okhona njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi kwenzakalani emjolweni wakho nanokuthi kungani
ezithole la namhlanje njengoba singaye la ebiziwe ukuthi eze la kwi-show. Dadewethu sawubona. Yebo, kanjani? Ngiyaphila dadewethu kunjani? Ngiyaphila. Yo, siyashisa mnandi isandla sakhe. Wa- Uyashisa mami. Wow, matifani. Okay. Udadewethu esinaye namhlanje uba Igama nguNtombi Ngwakacele. Ntombi Cele. Yes. Siyajabula kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje ohlelweni Magayi. Njengoba ukhona la uyalizwa igama lethu silungisa umjolo. And nawe njengoba ula kusho ukuthi sizolungisa mhlawumbe ukuthinta wena nomjolo wakho. Asiqale nje ekuqaleni ngesimo nje sakho noma ngendlela wena obuka ngayo izinto. Uhamba kanjani umjolo wakho? Hey, umjolo wami mfethu awuchazeki. Umuntu engizwana naye unezinto zakhe azenzayo ongayiqondi, akakwazi ukukhuluma nami. Umuntu nje engigcine ngam-understand ukuthi unjani. Umuntu kanjani? Yes. Okay. So kulesikhathi nindawonye uma usho njalo mhlawumbe mekwenzeka niba ney'nkinga, how do you tackle iy'nkinga zenu? How do you guys solve ama-problems nama-situation endlula kuwona mhlawumbe aney'nkinga? Nenza kanjani ngoba uthi ungathi yanikhuluma nawe then? Yabona nje angifuni ukuqamba amanga. Mina sengize ngancamela ukuthi ngihambe. Ngize ngancamela ukuthi ngihambe. Ethi umshayisa ngomoya ngoba manje uma ngikhuluma naye akafuni ukukhuluma. Yena akakhulunyiswa umfazi akaquli yena. Yabo. So mhlawumbe kumshayisa ngomoya mhlawumbe uzoka akwazi ukucabanga kahle ukuthi ufunani kahle kahle kimi. Okay. Ufunani ngoba manje enkingeni esiba nazo uyayibalekela. Yabo. And angikwazi ukukhuluma nabantu bakubo because ngazi yena. Nami ngiyintandane naye ngazi intandane. Yabo. Okay, asikhulume mhlawumbe ngepersonality yakhe uBrothers. Umuntu kanjani mhlawumbe? Umuntu obhizi ngamabhizinisi akhe abuye ekhaya ngaleso sikhathi. Yabo, ezimina ngumuntu efazana nami ngiyasidinga isikhathi naye. Ukuthi at least mhlawumbe aphume nami siye out noma sikwazi ukuthi silungise izinkingeni ezikhona senze izinto sobabili. So yena unabangani uhamba namadoda yena akahambi nabafazi into zabafazi akayingeni. So ngicine ngingazi ukuthi ngizothini mina kuyena. Yazi mengabe ukhuluma uloku uveza indaba yakho ngibone ngazi ukuthi kusho ukuthi le ndoda esize ngayo namhlanje yilo muntu lo othi yena umuntu uwumZulu. Yes. So kunezinto azenzayo kunezinto engazenzi. Umuntu kanjani? Yebo. Okay. Namhlanje usibhalele la kwi-show. Ngiyabona inkinga eziningi zivela ngakuwena noma uloku uyiveza kancane kancane. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi mocabanga mhlawumbe isona ezinye isizathu ezimenze wabhalela i-show noma mhlawumbe khona okunye engase nikhulume ngakho because uyena obhalela i-show. Kuyangithusa nalokuthi athi uyena obhalile i-show. Ehlelo ukukhuluma nami endlini. Kodwa ukwazi ukuthi aphumele ngaphandle. Yeah, ne? Ake ngithi umuntu wami ushintshile. Okay. Yeah, ake ngithi ushintshile. I know. Ake simnikeze isikhathi eze la azokhuluma then sizwe iside lakho ukuthi mefika la kuthina uzofika thina. Uready kodwa ukuthi umbone? Yeah, ngoba ngiyamthanda. Okay. Ngiyafisa isixoxo. Kuyazwakala kahle kakhulu. Siyathemba ukuthi nawe umbukeli uready ukuthi uzwe ukuthi ngempela kuhamba kanjani. Ithimba lethu lihamba njengamanje lomlando ubafo limbeka la mengabe efika noma kanjani sikhuluma naye to find out ukuthi inkinga yakhe kephi. Kuhambani nanokuthi kephi la kumele silungise khona osuku namhlanje. Ungayindawo hlala la ngoba uNkulunkulu kaMatifani unathi and uzokwenza isiqiniseko sokuthi mengabe umoya usithumela ukuthi ufake usawoti esilondeni so ufaka kodwa umoya uma ungavumi asufaki ngoba konke esikwenzayo sikwenza ngokuthunywa umoya. Ithimba lethu lihamba njengamanje losilandela ke ubafo limbekele eduze kwethu. Mntaka baba. Futhi Ukahle kodwa mfethu? asifile mfowethu. Hayi mfethu yonke into iqondile. Ngiyathokoza mfethu ukuthi window eyimilayo into yayo. Ubhalile kwi-show wafika samlanda umuntu wafika futhi ukuthi uzokhuluma naye. Sengiyibuzile ke mfethu imibuzo embalwa usithandwa sakho. Ngizokubuza mhlambe nawe eminye imibuzo nje engizothanda ukuthi ungiphendule mhlambe ngizwe impendulo zakho ukuthi ziyafana nezimpendulo sisangiphendule ngazo.
Okay. Mhlawumbe mfethu asiqale nje kwi-relationship yenu in particular. Ihamba kanjani ngendlela oyibuka ngayo wena? Njengamanje ayihambi kahle kakhulu. Yeah. Noma ke iqale kahle. Yeah. Mhlawumbe izinto engayinotha nje into esize ingikhathaza kakhulu zengibhalele la ekhaya. Ukuthi uneze i-distance, i-space. Shuthi waba nesicelo sokuthi egoduke kasisi wakhe. Wagada umntwana lapho kuvaliwe ikole. Into engikhuluma ngayo 7 years ago. I mean 7 months. 7 months. 7 months, yes. Kwavula ikole umntwana abuyele esikoleni. Then mase ngizama ukuthi angimxhume phela ukuthi akabuye ekhaya. Akasakhona ukubusa ngitshela ngeservice yebantu emdingi ukuthi abe kwi-fasting so ngokuthi ngiyamsupporta ngi-understand leyo mayebuya khona futhi again Sure. kunama challenges akhomba ukuthi akafuna ukubuya ekhaya. Yeah, noma ngithi ngizama ukuza kuyena ngizomconfronta hayi umuntu ongenankinga. Akanankinga yena but uzoze ekhaya. Okay. Kube izinto ey'njalo. So mesikhuluma uveza indaba yenkonzo kusho ukuthi udadewethu uyakholwa. Yebo umuntu okhonza. Niyakholwa nje ekhaya noma nobabili noma uyena okholwayo. Uyena okholwayo. Uyena okholwayo. Okay. So lokho mhlambe kuyibeka kusiphi i-situation i-relationship yenu ngoba ngizwile njengamanje yabo uma ngimbuza ngayo akakwazi nokusho mfethu ngikhohlwe ukumbuza nje ukuthi khona usakuthanda yini because mabe ngimbuza nje ngawo mfethu akakwazi nokuchaza ukuthi angathini ngani noba u2 mhlambe wena ungachaza kanjani? Mina ngokubuka kwami yena unenkinga but akwazi ukungonyuluka kuyona. Ngoba nasezama ukukhuluma umuntu ongakwazi ukukhuluma mhlawumbe uya-understand abantu besifazane. Umuntu wesifazane okokuqala mam-approach noma mamcela ubudlelwano unokubuka ukuthi unga-afforda nempilweni. Bese khohle ukubuka ukuthi kuze ekubona ukuthi okay unga-afforda ukuthi u-afforda uhambele iphi ibanga ukuze uma-afforda. Then mase fika empilweni yakho is like ezinto engayikhatha ukulwela impilo isibe ngcono bathi ngesilungu hustlisha. Uthola ukuthi leyo nto simnikeza leyo gap kuyena and futhi akwazi yena ukuconfront akene personal ukuthi esho ukuthi mhlawumbe indlela isikhatha ngasitholi ngako kanje ukuze echazelele yabo. So umuntu ongazi ukukhuluma ke kunzima ukuthi umfunze into ongayi-understand. No mfethu ngiyakuthola. Namhlanje wena ubhalela ishow ukuthi uzokhuluma naye bekuyini inhloso yakho kade ubhalela ishow yini kade ufuna ukuyikhuluma naye uyikhulume nangu usekhona? Nginokuthi mhlasimpe ngoba phela sihlala sobabili endlini nginokuthi ngoba imindeni yethu vele siqhelelene nawo kakhulu sobabili asikwazi izinto ukuyilungisa si-involve omunye umuntu so ngase ukuthi ngoba sekunesikhathi uyakhombisa unenkinga ke ngivese ngibhalele kuyisho engikwazi ukuthi singafinyelela kuyona. Ya ngoba naye ukuvezile mfethu ukuthi nobabili abazali abasekho so senisele nje angizosho ukuthi niyingane kodwa sekuyinina amakhanda enikhona emndeni yo2. Uyena lo muntu wakho mfethu mhlawumbe ungakhuluma naye sibone ukuthi indaba yeni iyalungiseka yini mhlawumbe osukwini namhlanje. Siyabonga kakhulu. Ngicela ukubingelela ntombi. Mhlawumbe ngiphinde ngiqale ngokuxolisa futhi ukuthi ithuke usula. Mhlasimpe wayelokho kungakuphatha kabi. Kodwa inhloso enkulu ukuthi silungise izinto. Hawu. Ngoba into ekhombisayo nje ngawe unenkinga but ungakwazi ukungonyuluka kuyona ukuthi uphumele obani. Xolo, ngizamile ukukhuluma nawe endlini. Ngazama ukuthi ngikhulume nawe. Wanganginikeza isikhathi. Ngiyacela ukuthi sasibanga kakhulu ekukhulumeni kwami nawe ukuthi yonke into uyifaka leli Bhayibheli mina engekho eduze kwalo kakhulu. Iyona ndlela leyo ukulungisa izinto. Angithi wena hlaza uthi indoda yomZulu. Indoda yomZulu leyo uthi ngilethe kumakhamera kanje. Uthi angenza ngayiphi indlela? Ngoba ngikwazi ukuconfront umndeni wakini indlela ukulungisa izinto ukuthi thina sobabili silungise izinto. Ikona ukuthi size la kumakhamera. Mhlawumbe nakho kuzosiza uma uzongonyuluka kuphela. Usuzokwazi ukukhuluma manje. Ukubaleka ukuthi ngonyuluke. Usuzokwazi ukukhuluma manje. Uma ngikubuza ukuthi unankinga yini ungangiphenduli ubani ongazi ukukhuluma phakathi kwami nawe. Awukwazi ukulungisa inkinga zethu wena. Awukwazi ukulungisa inkinga zethu. inkinga Ungayilusa ngoba mangibuza ukuthi unenkinga yini ngoba ngibona unenkinga uthi na unankinga. Always uthi unanenkinga. Ngizosatha ispace sokulungisa inkinga mina ungayivezi inkinga wena. Because ngiyakubuza ukuthi unenkinga yini. Uyangibuza ngoba usula usuyakwazi ukungibuza. Mawusendlini awukhulumi. Uma ngisondela kuwena ngibuza ukuthi unenkinga kanti ngisuke ngenzani. Ukuthi nayi ngiright wishing leli bhekele dumele iBhayibheli lakho uyihlalele kwi-couch. Futhi hayi sesithi ngome sekamelweni. Kungcono ukuthi vele ngihambe ngesontweni ngikwazi ukuthi ngikwazi ukuthandaza. Kunokuthi vele ngikulalela wena mengithi ngiyakhuluma nawe ngibika inkinga kumanje sinenkinga la sacithelwa ingane. Angizake luthi inkinga engane azingilungisa. Wayilungisa phi?
mhla nginikeza imali uthi ngizolungisa inkinga yengane ngokosiko nkolo yakho okuyona. Imali ubona kuyinto elungisa izinto wena. Awungasho ukuthi Yona mali. nenza amalati wena awungasho njalo. Wena fanele ube khona njengoba wengane eladini. Fanele ube Phela khona. ngicela mina ngikushadile, ungakukhohlwa lokho. Ngoba ngikushadile nje. Awungishadile ngizalisile, angithi ngizaliswa wena. Yebo. So inkinga yengane yami ngiyilungisa ngedwa nomndeni wami nesiko lami. Inkinga yengane yakho noma le yethu nawe ilungisa wedwa ngosiko lakini. Ithotha sayilungiselwe ekhaya ngoba usunamasiko wenza wedwa wena. Asibabili ngathi lo thandweni. Wangifica ngenza isiko mina. Angikuxoxa usiko lakho. Kodwa ngibuza ukuthi mangilungisa asibabili. mangilungisa inkinga yengane ngesiko pho yini isinkinga namhlanje kube ngathi ngiyilungisa. Nguma wengane. Nguma wengane. Esinkinga mangilungisa ngokosiko. Ngiyalungisela ingane yami nami kufanele ngibe khona ezuma wengane. Yini ungayi-understand? Yini ungayi-understand? Mhlawumbe khona nomunye uma wengane mhlawumbe okini olungisa nayo izinto nengane yami. Yini ungayi-understand manje mina ngibuka ngashadiwe ngeke ngikwazi ukulungisa izinto namsamo yakithi ula ngoba uyintombi la ekhaya uma wengane. Fanele ulungisa kini nawe. Yini ungayi-understand lapho umehlukile? Into engayi-understand ukuthi nguma wengane. Uma wengane but ungacacile la ekhaya ungacela ngenyongo la ekhaya. Nawe uyazi ukuthi Uyisihambe imali ekhaya ngithithi imsama la ekhaya mina lo ma wengane. Angithi uyazi ukuthi mengihleli nangumuntu wakho. Leyo nto ngizwana ngikutshela usuzolungisa kanje ngoba nakho awushadile ukhuluma ngangani ngoba uzoveza namhlanje ukuthi kunezi inkinga. Wayithatha imali wayilungisa. Unomndeni wakho. Wangivumela ngiyolungisa ngokosiko impilo lakithi. Wangakhuluma into ekhuluma namhlanje. Wavuma ukuthatha imali yolungisa ngokosiko lenkolo yakho. Izinto zakho zenza wedwa wena. Unezinto zakho zenza wedwa. Kodwa msuke ngiyichazile ukuthi ngiyenziswa yini ngedwa. Njengoba ngichaza manje. Uma ngabe ngiphethe isiwasho ngichela awukufuni kodwa wena uyafika nezinhlelezi zakho nezikhwama zakho. Isebenzisa baba phela lozokuthela khona wena. Wena usihambile ekhaya kufanele ngizivakasha awushadile phela. Uma manje ngithi wachela wena ngathi ngichithele isisi. Ukhulele ntombazana. Ngikhulele Into ekhaya. yakhe ngathi phambene. Ukhulele. Ngikhulele ekhaya. Why you don't understand pho ukuthi umuntu wesifazane ongacacile la ekhaya akakwazi. Ngoba phela ukuthela ngezinto ukuthela ngazo kufanele nokuthetha la ekhaya. Iyangixaka lento yakho. Umuntu wesifazane ongashadile akakwazi. Kodwa umuntu wesifazane ongashadile uyahlala nawe. Yini le? Ibizwa ngani leyo nto le? Uyingodosi kumina. Une-right ukuhlala nami. Ngayikhipha inkomo zakini. Into esele phela ngikhoyisa kuwena. Right. Ngiyakuthanda ke lapho umuthi ngine-right yokuhlala nawe. Ngine-right nokwenza izinto nawe. Awukangeni esithebeni sabo mama bakuleli ekhaya ngeke usondele ngichazela ukuthi wenzani. Yindaba ungangichazela ukuthi yazi ke manje ngoba sengenza lokho awena ungeni lana ngoba kuukuthi khona le ngingena khona empilweni yakho khona le ngingangeni khona kodwa ekugcineni mhlawumbe inkinga yakho uthi awulaleli. Ngicela ukubuza okwesibili. Ngizwa ngithi wena ngeke ukwazi ukulungisa nami emsamo wakithi into ngoba sishadile ngizoyenza mina nabakithi ngoba abakithi wena uyena wakithi ngokosiko impilo. Awukhomenta ngani ngelo langa lelo? Uthi ndakuphathi kahle. Why wenza yabo manje wenza ihawu nje. Lale behavior yakho yenzayo. Awutshenwa phela ngathi wena indoda umzulu kunesikhathi namhlanje angitshena angisendoda umzulu namhlanje. Namhlanje angithula ufuna. Hayi wena uslima wena. Wena into eshow kahle hle khona ecover la. Okay bafana. Ziphikise khona ecover la. Uslima manje. Yes, ngeke kudlulelwa ngane emhlabeni. Uzofunana eslimeni. Yini ozoyifuna eslimeni wena? Ngithi mina ngeslim. Into ekhuluma ngayo manje No bafethu ngicela nehlise umoya. Okay. Hamba uyekulaba nengqondo phela. Gift mfethu Ntombi ngicela sehliseni umoya sikhulume kahle sizama ukulungisa lento wena nje wena ungayikhonto ungayilungisa nje ngamanje. Mina yabo mehabe ngilalela iconversation yini. Mina ikho vele ungayilungisa wena. Wena uthwele vele. Angizwanga. Uthwele. Baba. Uthini? Ngithola manyawo. Ngithola manyawo mina. Baba, ngicela uhlale phansi sisi. Ngicela uhlale phansi. Webaba. Ngicela uhlale phansi mfethu. Ngicela uhlale phansi sisi. Mfethu. Awusuke wena. Inkinga yakho. Mfethu awusuke ngiyalwa yini phoma makuhlezi. Ngicela uhlale phansi mfethu. Ngihlezi phansi wenzani lo? Awusuke wena. Mfethu ngicela uhlale phansi mfethu. Asisile ukuzolwa lana baba. Ngicela uhlale phansi. Understand into kumina? Madoda afana nawe. Uzemela into kumina wasihlamba. Ogijima uza kumfazi nayi indoda. Sikhuluma sikhulumayo. Mfethu. Sikhuluma nawe wena. Asilwe mfethu lana ulwelani manje na mfethu. Okay suka ke wena suka. Suka namabhiwa nzima suka. Eish. Bafethu engizama ukukusho la ukuthi ake ngicela ufakazi lokuthi ngithwele ngani? Ngithatha futhi ngithwele mina. Ngeke phela ngichithekele ingane ungafuni ukusukumela wena egcineni wena unaka umcebo wakho. Awuthwali ingazo lezo ngane ufuna ngithini? Lezi ibana thona ekhaya isonto ngaze ngoselo impilo ngangenza lapha ngangelusa inkinga ngendlela ngikholwa ngayo. Ngangalusa lonke inkinga. Mina ngathi Ngicela umnandi ngilahlela ingane kumina. Ngicela umnandi ngilahlela ingane kumina.
ngathi asihambe nawe sesontweni kodwa wena uma wenza lezi zinto zakho eceleni uhamba wedwa laba 5 days obahamba uthi uyakoba omncane bakho usuke uyaphi ufake ngayo ekhaya mina angisana nonqimi la ngisana isidomu la isidomu lesintombi wena ngithi ufuna ukushada nami yindaba ungahambi nami yekini bafethu ngiyanicela yabo lento ngeke ilunge uma ukuthi soyilungisa ngolaka asehliseni imoya sikhulumeni kahle khona sizothola isolution noma ngabe yini niyibangayo because mina njengoba ngibuka manje la nibanga iy'nkolo zenu ubafo ukholelwa esizulwini wena uyakhuleka uyathandaza wenza yonke into yena wenza izinto zakhe zesizulu uyachatha uyagquma ngoba ethi ngithwele nje ungafunde vele ubufazi baloo nto uyilungisa njalo leyo nkinga bukhona ubufakazi bokuthi ubafo uthwele phela umuntu owenza izinto zakhe yedwa kunezinto ongangena kunalapho ungafanele ukuthi ufike khona ungena kanjani endlini kagogo ekhaya uyintombi ungena kanjani endlini kagogo endle ukuthetha idlozi ngisho uma ngizalwazi wahambe engangeni kule yanto kwangena amakhehla kuyona ubani ingane yami akumele ngazi ingane yakho intombi engekho la ekhaya ngokosikompilo iyakeleke ikumina-ke ingazi umzulu le so bafo awuchazele mina-ke nomuntu mhlawumbe obukelayo ekhaya why kunendawo mhlawumbe izinto ezingangenwa umuntu wesifazane mne wethu ukuthi lento ingicasula kuleli lokuthwala kahle hle lento yesintu akekho ungayi-understand umuntu ongachelwe ngenyongo egcekeni ufana nomakhelwane lo muntu uma siya emsamo kuney'gaba zempilo kusondela umuntu wesifazane egcekeni angeke funa ukungena emakhehleni asekhaya ungasisobani iduku uchelwe ngoba ngenyongo uba luhlangisa idlozi lakube nalakithi kwaye kufoseni ukungena ekhaya kithi ngoba umzulu engane sezuyazazi lezo zinto I don't think ukuthi fanele ngene ama-details ngichazele lento umfundisi ingane ngichazele ukuthi uyazi mawakhe siyokwenzela ingane la kanjena emsamo awuzokwazi ukungena ngoba ucheliwe ngenye not ukuthi wena uthatha imali uthi uyenkonzo longisa indaba yengane ngithi mina fayisenze ngosuku lodwa nami ngizobe ngiyenze ekhaya ngangithina nawe ukuthi uhambe nawe uyolayitha iy'bani zengane yakho kodwa wahlehla ngoba phela wena awukholela kula makhandlela ukholela kulezi impepho zenu nalezi izindlu zenu exactly ile nto kade ngisho usuka kini ufuna uzongena emzini nendoda ayikho mina ngokholo lwami ayikho into engakuchazeli ukholo olwakho usemzini wendoda la nginokholo lwami engifundiswe kona bala ekhaya sefangishintshele ngilandele ukholo lwakho akini ngichazela ukuthi yazi mawakhe kufanele ngabe manje senza ukuthi ekhaya senza ukuthi angiphikisani namasiko akini kodwa ngichaze ngifuna ungazise njengomuntu engithandana naye ntombi ukwenza isiko lomntwana into engenzeka noma imuphi umndeni akuyonto ingafundisa ngathi imeli isiko lesibongo sakwaXulu no mina kufanele ngabe uyasazi yena umntana wami omngaka ungakazulu wena mina yazeni engiyicelayo kunini iyodwa ngicela nihlonipha isiko lomuntu noma lento umuntu akholelwa kuyona noba u2 because meyabe nginilalele la nombani wambisa isiko lakhe phambili mase ngahloniphi ela partner wakhe noma omunye angahloniphi ela partner wakhe mfethu umZulu wena kunezinto kumele umama understand ukuthi uzenza wedwa ezindoda noma uzenza kanjani nawe kunezinto kumele uunderstand ukuthi wenza ukuthi nokuthi ngokukholwa kwakhe kodwa ungakuvumeli ukuthi ahamba ey'nkonzweni nomfundisi kuphela kungekho bantu yabo kodwa mfethu lezo zinto wazi ukuthi nje uyakholwa wena wenza ukuthi nokuthi yabo butami awukwazi ukuthi ungahlala nomuntu endlini uthi usahlele usabukela i-TV nango yena useyangena nebhakede uyachela kanjani wayengangitsheni ukuthi yazi ukuthi mawakhe la ngisola ukuthi nginemoya emimbi ngizokwenza u1 no2 no3 ngi-understand njengomuntu ohlele endlini ngingabi uyithoyizi nje ngisendlini angabi yethu kuney'nsuku zokuthi yena uyesitolo sakhe uma ngifuna ukuthi ngiye khona awuyilapho ngeke uzuye izwani umuntu wesifazane uney'khathi zakhe zokuba sey'nsukwini zakhe ngeke usondele ebhizinisini yami ngesikhathi sami sokuba ebhizinisi lami usondele sey'nsukwini zakho fangichazele leyo nto wena okay baba into engifuna ukwazi mina mhlambe ngizosenje ukuthi awazi khoso nomZulu wena mhlambe into ey'nkinga laba for communication yabo evalo uyena kumele niqinise kumele manje uqaqulisana nami kumele niqinise okay baba ngicela wehlisa umoya mfethu sikhulume nawe zamadoda yabo sikhulume nawe zamadoda awuboni wena mhlawumbe ukuthi kubalulekile ukuthi kube khona i-communication between wena nomuntu wakho because yabo ukuthi izinto ey'ningi eniyibangayo niyibanga simply because anikhulumi ngazo nibona sekwenzeka yabo mengabe yena eshisa amakhandlela akakhulumi nawe ubona sekukhanya amakhandlela mengabe wena uchela awumtshela ukuthi mama
kukanje mhlawumbe usho ukuthi kunezinto engingayiboni kahle mina ngumuntu webhizinisi mhlawumbe ngizama ukuqinisa ibhizinisi ngizochela kanje mama noma ngenza ukuthi awuzosondela wena Maria ezongitshela ngoNoah noJohn kodwa mfethu it's not like angikwenzanga brother but manje okwasekhaya bese ngitshela ngoPetro ngihlangana noPetro mina ngihlangana nalezo zinto ingakho-ke ngithi mina kumele nihloniphe angazi-ke nobaba omkhulu bakho nabo kade bayifela bayafana noPetro noMaria but abegazi lami wena ulona ithambo loPetro ingakho mina hayi ngithi ukholo likamoya ingakho ingcwele yabona manje ngisamile ukuthi hloniphani amasiko omuntu kulento akholelwa kuyona uma ukholwa uyakholwa yebo akuphikiwe ngisho athi wamusha umayela uJesu uyambona kodwa musa ukuthi amadlozi arong ake ngibuze lawa nawe mewukuthi ukholelwa kumadlozi ungamgxeki phela noJesu wakhe nezinto azenzayo yabo kodwa i-update angeke iye ndawo i-relationship yeni mewukuthi ngizobanga izinto ama-basic phela lawa niwabangayo la khuluma nomuntu wakho lento iyafana nokuthi utshela isithando yabo nje mina ngihappy kwi-relationship mina isithando sami ngiyasitshela ngisho ngiphuma nje baby ngisawo-check amajita esitolo cabanga ngisawo-check mina ngihappy kwi-relationship yabo uyazi mangiphuma endlini mina seke ehostela kubafowethu uyazi kahle ngoba ngitshela ngeke ngoba bomncane uyazi kahle angiyazi complain iqhamuka manje ezoqhamuka namhlanje unomkhubo obhedayo lo yazwani uthi egcineni ubhizi uvula ibriefcase yakho ufaka ngabra ufaka ngaqox mayibhala ibriefcase uyayivala vele uyahamba into ebeyenza le into ebayiminyeza inkinga ayikhulumi sometime into engiyifunayo mina kwena ukuthi ungichazele ngichaze ukuthini ungichazele futhi uzonginikeza nesikhathi sami wena unaso isikhathi sami wagcina nini ukuphuma nami emola ngichaze le ukuthwala ukhuluma ngawo wagcina nini ukuphuma nami le emola ukuthwala ukhuluma ngawo fanele ngithi uthwele ngoba phela uhamba wedwa wena emotini yakho nje wena uhamba wedwa uhamba wedwa bafo Fanele ngihambe noba uyakusola kanti mina ngiyini kwena ngisonye emsebenzini ngizophi emsebenzini oh okay uthando lethu ngosongisabona faka uthando umakhiphana ukuthi mina yo esino la ifridge njengoba- nofaka ube ngalo nalo lapha workshop Oh, usho njalo kumina fanele untathu uthi uma suqedile untathu ubuze la kumina Oh, usengumfazi ba- ngoba sengisempeteni wamgcinani Hayi nokumthinta bo. ke bafo umjabulise empeteni ngeke ngaveza ukuthi ungithinta kanjani ngoba phela ubhizi nemithi yakhe ubuzwe mina siwula sentombazana kodwa uze kusukuleni thanda isukule ngicela uqoqa indlela yokukhuluma mfethu because manje lo muntu hayi phela brother ngasungifundisa ufake ngikhuluma kanjani ngakho kwababuza hayi kwayihlo faka understand lokhu kufaka la ekhanda lakho manje ngithethiselani mfethu ungitshela sifake ngenzeni bangabe ufuna usizo wena kanti bangabe ufuna usizo hayi phela sizongidakela ngidalo kwayena lo wamthatha uzela ngoba ungithanda noma uzela uzowenzani yini oyizelela ngondaba ngampela etshenani angiyazi ngilomlimo oyibona ibhokolo njengoba uyibhokolo njengoba libhokolo mfethu ngiphatha nje umuntu ekutshela ukuthi bafo ube wrong fanele phela ngisho ngoba phela ube wrong yenza kufanele ube wrong yena sikufanele mina ngithi ngiyindoda mina uyimizwa yakhe wena ingqondo yakhe namanje abantu besifazane laba bacabanga ngama-feelings mina nawe sabantu besilisa sicabanga ngomqondo umuntu wesifazane ungakhuluma uthi abantu besifazane bakanje then mase yena etshela ukuthi usho kuyena personal yabo because bona bacabange ngomqondo bacabanga ngama-feelings so mina nawe zamadoda ake sicabange-ke manje sikhombise ukuthi mina nawe siyazwana yabo sikhombise ukuthi samadoda sikhuluma mfethu ngicela kube khona i-update i-communication phakathi kwenu incane kabi lento eniyibangayo uma uthi uyabona kuyona ngisho into ade kumele niyizele la kwishow nendlela yokukhuluma mfethu umama angakhulumi nayo ngathi udilike weni nawe ungakhulumi naye ngathi ukhuluma nje nomuntu ongamazi nanokuthi uyini yabo umuntu wakho lo mfethu wazi uwena enquni lo muntu kodwa fa understand phela indawo yakhe nayo yile yabo makhuluma ngokushiswa kwamakhandlela kwenkolo yobuKristu la kakuyona yena lapha emzini kababa uyena one-right ukutshena mina ukuthi ngicela ukwenza ukuthi mina emzini kababa ngingamtshela njengengane encane ukuthi kusasa kuzofika omalume senza ukuthi la ekhaya angimceli yena faka icela I know mfethu ngiyakuthola mfethu and ngiya-understand so manje nifuna uyirenka nami I know mfethu ngiyakuthola ngiyaku-understanda so engikucelayo sesiyivala ishow ukuthi ngicela nihloniphane ngicela nenze izinto ngendlela ngicela nibambisane njengoba mfethu umbizile la umama akuba ukuthi umbizela izinto ey-right iyalunga into yenu moving forward ningabizelani la kwishow menisuka futhi niphinde nixabane futhi lokho engikucelayo mina kuyazwakala yabo brother ngoba ngihambe ngazingafika la ngoba ngifisa usizo ngoba empilweni ngiyamdinga basi inosebe sakhiwa kwakusona mhlawumbe lento oyicelayo angazi noma ngine-right mase ubungayicela kuyena because mina I'm willing ukuthi uyangizwa dadewethu elila ngingafasa ngayo nje angi-understand lento
ukuthi angazi mina uxabhashi mhlambe ungidinga for ukuthi ngiyomphekela ngoba phela laphayana endlini mina xabhashi ngiphendula like angathi u-anti osizayo ozowasha pheke emveni ngalokho alale. Ufuna ini kanti wena? Ngifuna Leminyaka uthando. uhluleni kuyisho. Ngifuna uthando. Leminyaka ehluleni kuyisho into eshoyo. Bengilungibezele phela ngithi uzoshintsha cha awushintshi. Okay, mhlambe into esizoyenza because okwamanje ungathi nobabili anifuni ukuthi nehle. How about mhlambe sinitholele umuntu relationship expert engakwazi ukuthi ikhulume nani, inikeze izizathu zokuthi nilibone uthando lwenu lusangasebenza. Ningayi-attend into kanjalo mase si-offerisha usizo kanjalo. Dadewethu ungakwazi? Ngakwazi ukuyi-attenda ngoba ngiyamthanda kodwa izenzo zakhe zibuye ziyangixaka. Bafu ngakwazi. Ngiyacabanga. Hayi no, why lesacabanga kanjalo umfowethu? Sifuna ukubona ukuthi ngempela bazokwazi ukuyilungisa indaba yabo. And mengabe beyilungisa, uyazi ukuthi wena ijudge. And wena ozobona ukuthi lo thando lisasekhona noma mhlambe into esengasekho, sebezama nje ukuthi babumbe indlu engayindawo. Otherwise ukuthi unenkinga ezithinta umjolo njengamanje, ungakhohlwa ukuthi u-email ethu umjoloshow@gmail.com. This is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ungakhohlwa futhi ukuthi ke Umjolo Show usebenzisana ngokubambisana neSiyeza Media njengoba ke besebenza ngayo yonke into ethinta amakhamera. Mawukuthi unemicimbi uyabafuna bazokushuthela imicimbi yakho noma mhlambe ufuna bazokwenzela live screening, into nje ethinta ikhamera bathinte. Nanka ama-details abo la ngaphandle ungakwazi ukuthi ubathinte. Mawukuthi ufuna uMatifane as a DJ, u-MC, i-host noma special appearance, ngithumelele i-email address to dlala_matifana@gmail.com. Matifana wami ugcina ngo-A, not ngo-I, not ngo-E. Asihlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi sizobe siphethe bani. Mhlambe sizobe siphethe wena. Sibheke iy'ndaba ey'ningi ezithinta imijolo eminingi ahlukahlukene eNingizimu Afrika. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.